nje njengoba ubona nje every Sunday kuzo graduate abanye imoto abanye kuzophakanyiswa. Why? I-oath ayina choice. I-oath ifanele sinethisele izinto. I-oath sisifuna imali ifike, sisayina ama deal aphase. I-oath njalo ayinayo i-choice. I-oath iyangiphumelelisa. Mawubheka imuva lami ngeke ulihlanganise namhlanje ngoba ni i-oath ithi angisahlupheki anymore. I'm a successful person. I-oath nje alabasaya. I-oath emzini wakho izokwenza izinto zenzeke. Usayina imizi obungaqualify kuyona. Uzwe ibank kuthiwa we have reassessed, we are dropping it by 100,000. Why? I-oath ibuke wena yabuka i-qualification, yabuka ukuthi fanele i-drop le price ukuze ayithathe lendlu. I-oath simile nje siyakholwa, sisashumayela uYesu, siyaphumelela, singena ezitolo siphuma nezimoto. Oath imnandi ngoba ibuye ithelele nefamily. Ngizalwe emzini wodaka kodwa yathelela ifamily sayiwisa. I-oath ithelela